Isigcawu samashumi amathathu nanye sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 3. Kusekuseni buqamama nesitobhi sebhasi phansi kwesihlahla somsasane kumuthabile ovathe kahle ngehwathe elibomvu ngaphansi kwalo okuvela ithawulo elimhlophe elithe qwa. Ngenhla ufaka isikibha esimhlophe aseleke ngomalikambo emahlombe ogqize ngembala yothingo lwenkosazana. Ekhanda uqhasa iduku elincane lesandla kwathi enyaweni wanyathela ngamateka amhlophe wena owabona ungqoqwane. Uma umbhekile awuphuthu ukuqaphela ubuhle bezingco azifake zaphambana lapha eqolo zembala enhlobonhlobo kuyo okukhona omnyama omhlophe oluhlaza sasibhakabhaka nophinki. Eceleni kwakhe phezukwetshe kuhlela uMaqhawe nayo icuphe ngelimnyama ngokucobezelayo ibhlukwe elingahlalomphukane wayesefaka isikibha esimhlophe qwa. Eqolo ufaka ucu lwakhe olumhlophe lwase liqafaza ngeenhliziyo ezimbala yezicu lezi ezifaka uthabile. Esihlahleni uncekisa induku yakhe icane kahle ngobuhlali beketelo yahlotshiswa ngezihlilingi zimbala ehlukahlukene namaduka amhlophe agqize ngeimbali. Bakhulumela phansi. Kampela ayehlukana sihlangane ngosuku olukhulu njengoba uzongena emgqongqweni. Eshe sukuma ethatha induku yakhe. Kulungile menziwe. Makube njalo. Kodwa ngiyaqaphela ukuthi awusabulukile. Selokhu ngihlukane nawe ekseni ngelokhu yokufunela amanzi okuhlamba. Anginelisekile ukuthi usengopheleleyo ngokwamoya. Kanti ke phela kusekude manje mkhazi. Emva komkhehlo konke kuyizimfanelo zakho uzokwabela ngokusesikeni nangokupheleleyo. Ngiyakwazi lokho Thabela. Into nje kunemibuzo eminingi eselokhu ngizibuza ngiziphendula yona ngamanje. Ikakhulu emveni kokuba uqhamukile ekhetha ukulandela unhliziyo ngise aye kumendo omuhle bengimlungiselela wona. Kimi kuyafika ukuthi konje kungenzeka yena ukuthi nawe ugcine ngokufuna ukulandela inhliziyo yakho uyekelele ikusasa engihlelela lona. Buka nje ukuthi umhle kanjani. uMaqhawe emamatheka uyinkosazana efanele inkosana. Kodwa njalo uma ngithi ngiyajabula kuba nezinto ezinqonda injabulo yami. Kodwa kuzofanele uyincenge Maqhawe. Mina sengikulungele ngaze ngazinikele kwakhona umuzi wakhe. Sengamukele iziyalo zabazali bami ngabopha umthwalo obhokweni. Kanti akulula ukujabula ngiqede Thabile uma kusenencwadi enjengalezi. uMaqhawe ekhipha incwadi ephaketheni eyidlulisela kuThabile. Ikakhulukazi njengoba ngazi ukuthi lo mfana uselapha yayicekeni kimi nje. Athuthumela uThabile umeqaphela ukuthi iyo kanye incwadi abeyibhalela uMbalula. Abuye yonke amagama aqukethwe inkondlo abeyidlulisela kuMbalula. Osukwini olwalufana nemihla yonke. Esibhakabhakeni njengenjwayelo amehlami ngawaphakamisela. Ngingazelele ngelamela ngaqaphela imisebe yelanga eyayivela emazulwini. Ukukhanya kwayo okwakungibonisa indlela okumele ngiyilandele ukuze ngibe seca kwakho. Kwakukukhanya okukhethekile kunjengenkanyezi ekhanya ngokungaphezi. Kwakukukhanya engafisa nokufisa ukuba ingxenye yakho yonke impilo yami. Kwakunjengephupho ngalo engangisondela eduze kwakho ukuze ngithokozele imfudumalo yothando lwakho nokukhanya kwalo phezukwakho. Kodwa ngingazelele ngibhekile lokho kukhanya kwafiphala phambi kwamehlami. Yize noma imfudumalo ngangisayizwa kodwa ukukhanya nemisebe emehlweni nami kwase kufiphaziwe. Ngimagange ngephucwa khona ngisafisa. Ngedwa ngazifumana futhi ngibanda ngigodola. Ngiyaza ukude ukwabelana nami lobu buhlungu engibuzwayo. Kodwa futhi awukho eduze. Imkhuba nendlela yokwenza ngayo esilawulwa ngabazali abawonkulunkulu kithi. Uqhelisiwe nami
ngabalekiselwe esishweni sendlela ekwaba phambili. Bangiyalele enye indlela Mbalula, indlela engezi kuyo. Bathi ngembatha ubunxusa bemiyaleza bayithumela kwabezizwe. Sale sewuxola ndoda, hoshimfe uqwala eminye imimango, weqa amathafa namaqhubu. Uyufike wethula umthwalo wakho wothando komunye ozokhethela kuwena. Kodwa uzungalibali, yize sekumfiliwe, kodwa ngisayibona ngokuciciyela imisebe yelanga elakhanya elangeni elalejwayelekile. Isifiso nje lesi, ukuba bekukwelinye kungesinye isikhathi. Bewuzoba umyeni wami ebengizomthanda ngisho ukufa kwehluleka ukusehlukanisa. Ngihambile, kodwa inhliziyo yami ngizoyishiya nawe. Maqhawe, uThabile ethela igazi phansi edonsa umoya. Ngiyaxolisa ukuthi uthole le ncwadi. Thabile, ngiyazi bekungesiyona inhloso yakho, kodwa iqiniso lithi manje sengiyazi ukuthi inhliziyo yakho ayikho la, ikomunye umuntu. Maqhawe, ngidedele ngichaze. Kulungile, ungachazi Thabile, okukwenzayo kuyangenza nami. Usho ukuthini? Thabile, mina nawe siyazi ukuthi kungithatha isikhathi esingakanani ukulwa kwami ngifuna uzolila. Futhi-ke sobabili siyazi ukuthi ayikho into ebizwa ngokuphela kothando ngaphandle kokuzikhohlisa ngokwamukela. Nami ngize ngibe lapha engikhona nje ingoba ngiyemukela ukuthi akukho kungenziwa ukuba ngithole uzolila. Kodwa iqiniso lithi namanje inhliziyo yami sekubuye. Angikaze ngiye ukumkhathalela. Kodwa-ke manje ngijongisa amehlo ami kuwe. Ngiyazi Maqhawe, lo mcabango okudala ukuthi inhliziyo yami, kodwa ngiwuphebeze ngokuthi uyakwazi ukwenzayo. Yazi mhlawumbe ikhona mina nawe esingasizana ngayo. Usho ukuthini? Ngisho ukuthi kunomuntu engimthandayo, kodwa ngiboshelelwe iziyalo zabazali kuwena. Ngakolunye uhlangothi nawe kunomuntu omthandayo, umuntu lowo ophinda abe umngani wami esisuka kude naye, futhi ongethemba ukwedlula udadewabo esiswini. Ngiqinisekile uma mina nawe sivumelana, ayikho into engazivimba ukuthi siphethele kubantu esibafunayo sobabili. Kodwa-ke into engenzeka kanjani leyo Thabile, njengoba kucaca nje ukuthi umazi wakhe noZolile sebeyisimendile into yabo, futhi uma ubheka nje akusekho ukungena komuntu phakathi kwabo. Ishiyele kumina, kusenophela othanda umnewethu ngokungazenzisi. Mhlawumbe sekuyisona isikhathi sokuthi abantu bephethele kubantu babo. Uphele ufuna ukuphethela kumazi wakhe, mina ngifuna ukuphethela kuMbalula, kanti wena ufuna ukuphethela kuZolile. Ngiqinisekile sobathathu, yimi, uwe kanye noPhele, kukhona esingaphuma nakho ekufezeni lezi zifiso.